Endabeni siziphethe namhlanje bakwethu siphethe indaba zikaKabza the Small ngokungena kwakhe endimeni Kamaskandi ekubonakala engathi uyangena ngempela. Ngibonani ngiyanibingelela ngiyanamukela ohlelweni lethu lezindaba e-SP Media TV. Mawuqala ungena kwi-channel yethu sicela ukuthi upresse usubscribe uphinde upresse no like kanti ungakhohlwa bakwethu ukushare ilink yethu ukuze sindlondlobale njalo. Bakwethu sithe la udaba osuluphethe namhlanje siphethe udaba likaKabza the Small kanti ke udaba la esilitholayo bakwethu luka njena ke nangu uKabza the Small evela enkundleni zokuxhumana egqoke zona impahla zamabhinqa oprenoti kanye namadopsi ekhanda nawo amakhavela bakwethu. Siyabona ke bakwethu la kodwa ke kuye kwavela ama-comment amaningi ukuthi hayi kule game ngathi oprenoti ukejekile kuye uKabza the Small. Asazi ke wena ukuthi ubona kanjani, sizozwa kuma-comments ukuthi wena uPaula uthini ngalolu daba kungathiwa mina ngithe. Bakwethu la olunye udaba esilitholayo la sithola ipost kaPhinda ubhale Cofi one man poetry show ezobe iseJohannesburg ngomhla ka-4 June bakwethu kube kumgqibelo kanti ukuthi uyacela ukuthi bakwethu niphume ngobuningi benu kanti early bird yobe u100 igeneral u200 ama-VIP 350 kanti parking yona yobe u50 kuphela bakwethu. Iline up ke bakwethu bebengakayivizi bathi isikhathi kuyoqala ngo1 ebusuku kanti koze kushaye u10 walebusuku kanti ke ama-direction bakwethu athi se-Arts on Main 264 Fox Street and Berea Road emabonenge eJohannesburg 2094. Bathi secure parking available. Amathikithi bakwethu bathi atholakala eComputerticket nase Pick n Pay.